Sanibona, ngizokhuluma ngesithunywa engifisa ukuthi sikwazi ukusilungisa. Nginazise ukuthi isithunywa umoya ohlanganisa wena nomdali. Isithunywa leso. Engizokusho ukuthi isithunywa emandulo sahijackwa. Lo moya lo uhijackiwe umoya wesithunywa. Ingakho uma uthandaze uze ujuluka igazi. Uthandaze lokhu uthandaze into yodwa. Uze ujuluka ube manzi khale nokukhala. Ubuze ukuthi kanti akezwa yini uNkulunkulu ukuthi ucela lokhu ucelayo. Akezwa yini uNkulunkulu ukuthi ufuna ingane yakho iphile noma ufuna ukuyisa impilo yakho. Ukhale uthandaza unyaka uthandazela into eyodwa. Ngoba isithunywa sahijackwa abezizwe kudala 200,000 or so years ago. Engangokuthi ke uma wena njengoba ukhuleka uzojuluka igazi kungenzeki lutho olukhulekelayo kungaveli. Ngoba imikhuleko yahijackwa isithunywa qobo lwaso okuyi-messenger between you and the creator ihijackiwe to another zizwe. Into leyo endala emandulo eyenzeka esingatshelwa ngayo kulokhu kuthiwe asikhuleke. Kahle umkhuleko yinto ongadingi ukuthi uze uyiqele iminyaka uyikhuleka. Yinto okwazi ukuthi isifiso sibe kuwe ngaphakathi quietly, kodwa ngakusasa ubone impendulo isiyenzeka. Akaze ukhulume namuntu, akaze uguqe, akaze ukhuleke, kodwa into kade uyicabanga noma into kade uyihlaziya nenhliziyo yakho ugcina wenza isinqumo sokuthi ngifisa ukuthi kube kanje. Ubone ngakusasa leyo nto leyo isiyenzeka njengoba kade uyicabanga ungakayiceli nokuyicela. Umkhuleko-ke yiloyo-ke. Umkhuleko loyo osuke ukliye emkhathini. Eyethu-ke imikhuleko thina besizwe sokukhanya yahijackwa. Uma ungakakwenzi ukuthi wena ubuyise isithunywa sakho la esihijackwe khona, imikhuleko yakho nendumiso yakho idumisa kwelinye izwe, kwezinye izizwe. Yingakho ungazuthi umdali akakuzwa, akakuphendula. Into-ke leyo eyenziwa ngamasibungu. Into leyo futhi esowafundiswa wena ukuthi ukuze uphume ebugqilini nasebuhluphekeni kufuneke wena uthandaze 10,000 times a day uzojuluka igazi. Kanti umkhuleko uNkulunkulu akadingi nokuthi uzovula umlomo wakho. Uyazi uNkulunkulu wakho nomdali wakho noSomandla ukuthi wena udalelweni. Awudingi ukuthi uzumcele yena ngoba uyazi umoya womdali uyazi ukuthi kufuneke kwenzekeni manje empilweni yakho. Kangakanani-ke wena-ke osuzohlabelela-ke uzuqume amehlo uhlabelelela into eyodwa sengathi manje uNkulunkulu akakwazi wena. uNkulunkulu uyasazi sonke. Inkinga kwahijackwa ukuxhumana kwethu ngesithunywa nomdali. Nansi-ke inhlanzeko ozoyenza ukuze ungaphinde ube nesidingo sokuthi wena ufase ibhande awusadli semlindweni ujukumukele entabeni uyokhuleka entabeni ilanga nelanga uyongena emanzini uthi uyolanda isithunywa sakho uyokwenza konke lokhu okungenasidingo nje kahle okungenasidingo.
Uzokwenza kanjena-ke, uzohlanganisa amaqanda awu-144. Uzokhuluma phezu kwala maqanda uthi, ngale nkomo ngithenga isithunywa sami, ngiyasibuyisa isithunywa sami ukuba singixhumanise nomdali, singathiyeke ndawo, singaphazamiseke ndawo, siklini njengoba sifanele. Ngiyasikhulula kuwo wonke amaketango lapho esahijackelwa khona, ngiyasibuyisa ngale nkomo. Bese uwashaya lamaqanda, uwabulalele esitsheni, wahlanganise azaba amanzi. Mase hlangana liyangiphazamisa leli lambu yazi. Hlangana usuzothi-ke wena khipha inkomishi uyipheke udle. Khipha enye inkomishi yesibili uyibeke emsamo ilale nje usuku noma insuku embili. Lawa asele uzobe usugeza ubhixa umzimba wonke umzimba, bese uyahlambulula ngamanzi, noma ngaba amanzi abandayo noma ashisayo. Bese-ke usubuya kule nkomishi-ke olihlaza, amaqanda alihlaza wabeka emsamo. Uzothatha iy'bane eziwu-2 ezi-blue, uthathe iy'bane eziwu-2 ezi-yellow, uthathe eziwu-5 ezimhlophe. Usubeka-ke, ukhanyisa lezi y'bani, usuyibeka eduze kwenkomishi yakho yamanzi yamaqanda alihlaza. Usuyikhanyisa lezi y'bani, usuyayiyeka lezi y'bani ziyikhanyele zize ziyiphelele. Uzobe usuthatha-ke le nkomishi le ka-2 days leyo, uzoyichitha, uyichithe noma yikuphi, akunankinga, phandle noma edrainini noma kuphi. Usuqedile-ke lapho-ke usubuyise wena umxhumanisi wakho okuyisithunywa nomdali wakho. Usuzo-regulator-ke manje le gauge ekuwe ngaphakathi, ngoba i-gauge yakho ifuna ukuthi ibe ikhona ukuthi wena uyahlaziya, uyahlukanisa phakathi kwezinto ongayidingi empilweni nezinto oyidingayo ngokuthula, ngokucabanga, ngokuhlala uhlalele okusenhlizweni yakho, ukuhlunge kahle, uhlunge izinto ongayidingi, uhlunge izinto oyidingayo, bese uthatha iy'nqumo ngalezo zinto lezo. Isithunywa sakho sihlezi sixhumane nawe-ke lapho. Asikho-ke isidingo sokuthi uyobhala imilayezo ewu-101 ephepheni ulokhu uchanta into eyodwa, noma wenza amalokhuzana, ama-manifestation rituals nani. Lokhu uyobe usukukhuluma enhlizweni yakho, isithunywa sizokuthatha sikuyise kumdali. Umdali uzokuthatha azi ukuthi wena usungene esimweni sokwenza intando owawudalelwe ukuthi mawuyenze noma uyiphile. Okakhulukazi futhi ongase ukwenze ukusiza lolu xhumano olusha-ke manje usuluthola, ukuthi bese ukhuluma ngenhliziyo yakho noma ukuphimisele ngomlomo wakho ukuthi ngizimisele manje ukwenza intando yomdali, ngilekelelwa isithunywa sami. Uyobe usuqedile-ke lapho-ke. Kuzophela ukuxhamazela nokutatazela, kuzophela ukuba ngumsindo, uthi uyakhuleka, uyathandaza, ukhala iy'nyembezi, ngoba uma ukhala kusho ukuthi uzokuzwa kangcono uNkulunkulu, njalo. Usuzokwehla-ke umsindo phezu komphefumulo wakho, kusale kuphela isivumelwano sakho ukuthi owakudalayo uyazi ngawe, inhloso ngawe, uyena oyaziyo. Isithunywa sakho sizobe sikwazi ukuthi sikugijimele, nawe ugijime njengoba usukuthunywa yisona. Thokoza makhosi. Haleluya. Ameni. Siyabonga.